Isilo sincome abasendiya asebezinze kuleli. Isihloko sokukhuluma ngaso namhlanje. Isilo sincome abasendiya asebezinze kuleli. Siyabingelela. Lesi sihloko savela kwisolezwe kwakumhla ka-21 May 2017. Isilo umdlokombane noma ubhejane lesi sisanda kubuza noma esisanda kubuna sasethula inkulumo kwingqungquthela ebizwa ngokuthi i-Africa Business Summit. Sasimenyiwe lapho njengesinye seyicubuthwane. Njengoba mhlambe sike sakuveza before ukuthi amaphephandaba siyawathenga and masilithengile sibheka kakhulu ihloko esibonayo ukuthi zingabasiza abantu bakithi bese siyihlaziya njengoba sisho sithi lesi sasiqaphela kwakumhla ka-21 May 2017. So kule ngqungquthela le isile sasimenywe kuyo yayihlelwe i-organization ebizwa ngokuthi i-Global Organization of People of Indian Origin. Angiphinde. Le ngqungquthela yayihlelwe inhlangano, i-organization inhlangano ebizwa ngokuthi i-Global Organization of People of Indian Origin. Yayise Coastland Hotel eMhlanga Rocks. Igama elithi global lisho worldwide, lisho umhlaba wonke. Okusho ukuthi amandiya anenhlangano ewathintayo wonke umuntu omndiya emhlabeni jikelele. Banenhlangano yabo abayibiza nge-Global Organization of People of Indian Origin. Okusho ukuthi bayazazi bona ukuthi noma singasabalala sigcwala umhlaba wonke, abanye babese Europe, abanye bebese America, abanye bebese Africa, but they know ukuthi they are people of Indian origin. So babememe isilo ke kule Africa Business Summit uthi sizokhuluma khona lengqungquthela noma lenhlangano yayisemhlanga Rocks. Ngokwephephandaba ngoba lokhu sakuthola kwephephandaba isolo ezomhla ka-21 May 2017. So lo eshicilela la wakuveza ukuthi isilo sakuveza ukuthi kumele amandiya atshale imali eKZN kwazi secishe kwiAfrika yonkana amandiya agcwele kakhulu kulesi sifundazwe sakwaZulu Natal. Ake ngifaka ungqimbijana kulo ndawo. Isilo sithi kumele amandiya atshale imali eKZN. Thina bantu abamnyama ake ngikhulume njengoba samaZulu sinayo inhlangano kanje ngoba phela amaZulu naka amandiya kuthiwa anayo inhlangano ebizwa ngeGlobal Organization of People of Indian Origin and ba rich banemali. Uyazi ukubamba umhlangano eMhlanga Rocks akuyonto okudlala kuyabiza. Indawo ephambili eMhlanga Rocks amahotela akhona abiza nje akuwina nombani. Sinayo enithini inhlangano esingakwazi ukuyinxenxa ukuthi naye ayitshala imali. If singenayo, why? Ifuture yengane zethu ibhekephi? Mawukuthi asinazi inhlangano ezithi azibe kanje ezikukhuthalelayo ukuthi nathi sabantu abamnyama asikufunda ukwenza amabhizinisi, sikufunda ukubaluleka kokusupportana sodwa mase senza amabhizinisi ukuze nathi sibe nezinhlangano mhlawumbe sibe ne-Global Organization of People of African Origin. Singalo sihlangana ngalezinto ekuthiwa last vama ukuhlangana lokho kuthiwa fees must fall. Just imagine fees must fall. Do you know why fees must fall? Because asiyiplan future yengane zethu sivele sizale nje. Hayi kabi ningakuthathi ngehlelo negative ukuthi uyasidelela. No, it's a reality. Fees must fall because asinamali.
why singenamali asiqala amabhizinisi and omunye uzothi sizowaqala ngani baningi abantu abakuma middle class guys baningi abadrive imoto eziphambili oAudi o Mercedes nani uthi ngenyanga imoto uyibhatalela like there's this guy I know ibhatala more than 12,000 and ngaze ngambuza just imagine if ungathatha 12,000 u times ngo12 just do me a favor take a calculator say 12,000 times 12 and then bese uthi leyo figure ezophuma uthi times 5 or 6 years uzobona kuzophuma malini mhlambe imali ezoqhamuka lapho in 6 years lo muntu ngabe unemali more than 900,000 just imagine mase kuthiwa you start a small business with that money how far you can go but asiyenzi leyo nto thina sabantu isilo la sawancoma kakhulu amandiya ngoba vele uma umuntu okwazi umlando amandiya afika la ezogencimo ngoba sakuveza futhi nesilo kule summit uthi sakuveza ukuthi amandiya afika la ezogencimo ngoba kodwa namhlanje cisha phila impilo engcono kakhulu mawungawaqhathanisa nezinye izizwe ikakhulukazi nesizwe sethu kodwa bayafika kuleli lethu bezogwencimo base bevula inhlangano yabo ukuthi mhlambe impilo engcono bengayiphila kanjani ngoba phela into okugencimo babafethu ayikho sharp man umbhedo le nto le ngalibamba itoho la khona so ngiyacabanga ukuthi nawashiya thina abantu abamnyama ekugenceni imoba asaphila impilo engcono ngoba sihlezi sikuveza ukuthi lento okungaqapheli bafethu sabantu iyasilimaza kakhulu and ayigcini ngokulimaza thina kuphela igcina nangokulimaza izingane zethu yabo so emobeni ke cishe sekusele thina ke esigence imoba besithi asisithinte lesisihloko lesi ukuthi asinayo inkinga la ukuthi isilo sasincoma amandiya but into esiyiqaphelile ukuthi mangabe kuvela ukuthi bafika bezogenca imoba kodwa sebephila kangcono kakhulu to a point ukuthi sebenama organization akanje thina sabantu abamnyama sikuphi ngoba phela ibalekile nanto yokuqaphela yabo lento onganaki mina iyasiwarisha lento ngoba sizele sinezingane uyabona once wanganaka ukuthi kwenzakalana emhlabeni njengoba siphila ifuture yengane yakho mfethu angifuni ukudlala ngayo isenkingeni kahle ingane yakho ayina future nje izothi mayikhula iyoba yidwedwe zezinye izizwe mhlambe sesiphetha la briefly besicela bafowethu ngomumsa besicela mayindlela ninayo mase nifundile ngoba niyathanda ukufunda kanti ukufunda khona kuhle ngoba mawungena endlini ukuhlotshiswa ngezithombe mhlawumbe usene diploma une degree wenze honors wenze masters anithi maniqeda lokho nike nikufunde nokwenza ama business ukuze nalabafowethu laba sike sakuveza ukuthi izwe lethu alisena mali vele imali yalishodela akusizi ukuthi kuthiwa imali yalishodela bese sisonga izandla kubalekile ukuthi nathi sicijane umqondo besicela nine nawo amandla do a small business you can start any small business yabo mhlambe mawuthi afford ukhanda lodge do your small you can even start it with mhlambe ningathenga indlu ngebond lo ndlu nishintshe niyenze guest house bakhona abafowethu abancane abaphuma University of Technology TVET colleges abahleli bafethe emakhaya abangasebenzi mhlamba bangaqasheka bakwazi ukuthola umsebenzi angithi yabo so bekuyile so sicela ukuthi nathi ake sikufunde kungabi entertainment bafethu kuphela kungabi utshwala kungabi amavosho nathi sesibe nazi izinto ezisile esizozenza nezingane zethu eziyoba proud ngazo ngoba let me tell you again uyazi ukuthi mina mawungase ungibuza ukuthi ikuphi engikhethayo ukuzalwa umzalo ofundile nokuzalwa umzalo namabhizinisi mina will tell ukuthi mina ngiyamncamela umuntu onamabhizinisi noma ukuzalwa umzalo namabhizinisi because mangabe eshona ngizo inherita noma ngizothatha over kulama business awenzile but lesi sifundiswa lesi masishona ama degrees aso asala kanjalo uyahamba ethuneni cisheni usale sihlobisela indonga nje kuthiwa lokwakugogola ekhaya efundile kuma belungu emva kwakhe mhlawumbe emfaka lezi igqoke evokomele
engathi amakapisi mawusenza lezi zinto ekuthiwa honors no masters uyafa nje kusala udonga lihlobisekile but kuba ngcono uma wenza ibhizinisi uyabona nje makuthiwa ubaba wakho mhlawumbe unezindle lokushina aqashisa ngazo niyakwazi ukuphila ekhaya ukuthi wathi esebenza wase wathenga izindlu wafaka ama backrooms mhlawumbe unendla aqashisa ngayo eThekwini mhlawumbe emlazi kwaMashu mhlawumbe Soweto noma koGarankuwa koMobopane ePitoli at least niyakwazi ukuphila ngithi uyabona so kubalekile ukuthi wenze ibhizinisi njengoba naMandiya ahlangana avula lento ebizwa ngeGlobal Organization of People of Indian Origin nathi singahlangani ngo-Black Lives Matter ukuthi njalo makukhahlelwa abantu sokuqa ngamadolo siphakamise izandla sithi Black Lives Matter but ayikho into esenza sihlangane sikhulume ngento ukuthi imali ngasingenisela kanjani okugcina la siyesizwe kukhala ngokuthi ngokubulawa kwabantu besifazane besicela abafethu nehlise izinga lokuphuza utshwala ezweni lethu utshwala buphuza kakhulu and akukho right kunobaba la uMr Maurice Smithers wenhlangano ebizwa ngokuthi iSouthern African Alcohol Policy Alliance sifunda la kwisolezwe wakuveza ukuthi bona bayinhlangano yabo iSouthern African Alcohol Policy Alliance basola utshwala ngokubulawa kwabantu besifazane uMr Maurice Smithers wakuveza ukuthi ucwaningo abalenza liyakuveza ukuthi luveza kanjalo ukuthi imbangela nje ukubulawa kwabantu besifazane utshwala uyabo so ke ngiyakuthanda ukusho lokho ngoba mhlawumbe umuntu ophuza kakhulu utshwala mhlawumbe nalabantu abayidakwa izobacasula lento ukuthi why ugxeka utshwala cha kunocwaningo la noma kune research enziwa yile nhlangano Southern African Alcohol Policy Alliance and yayilidwa uMr Maurice Smithers washo nje wathi ucwaningo lokuthi abantu besifazane ngoba bebulawa kangaka la ezweni lethu utshwala obuba imbangela yalokho umuntu akavena abulawa bese ngakujabulela ukuthi mhlambe nemedia ibvez kube kuhle ngoba indlela ekuphintwe ngayo kube ngazi ukuthi nje umuntu wesilisa angazi lento noma mhlambe inhloso ukuthi lezi inganyana zamantombazane ekhule zimzonda umuntu wesilisa mhlambe igcine ithandana zodwa njengoba kwenzeka I don't know but kubalekile ukuthi mangabe kuthiwa kunenkinga ekhona bese kubhekwa ikhoza I was so grateful ukuthi bangithenga leli iphepha isolezo mhla ngo2017 ngihlangana nokuthi kunomuntu ovezile ukuthi ngoba sikhala ngokuthi kubulawa abantu besifazane nje utshwala so siyacela abafethu nehlise izinga lotshwala ayikho futhi into esilo igenayo etshwaleni cishe nje mangabe uphuza utshwala nakhona futhi usuku usafaka ifuture yengane yakho enkingeni ngoba into inakayo utshwala nabangani bakho nemidanso nokuhamba ukwenza isex isinomi kanjani zikhulu ingane zakho engekho umuntu oyiplanela ifuture so sizocela ke kuyibamba la okwamanje siyabonga sohlangana esikhathi esizayo lokho kade sikukhuluma nani bafethu seniyokucwecwa nithatha okuhle kuyonisiza makukhona mhlambe okunicikayo khona niyosixolela ngoba ngeke sisho ukuthi siyaxolisa ngoba si believe ukuthi ku right ukuthi kuyahaya uyobona mntakama ukuthi lo mhuzuko uyimasaja kanjani siyabonga bafethu sobona isikhathi esizayo